Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Asenze futhi sisebenzisa iLopit's rule. Ukukhombisa nje ukuthi iLopit's rule iyasebenza noma iyindida nje kwabaningi noma ingayona nje ethandiwe kakhulu abaningi kodwa nje iyasebenza. Sizozama ukuyisebenzisa ke lana sizobiza lokho esizokwesikwenza nje i-special case yabona isibalo nje special isibalo nje sithandiwe ke manje noma esibusisekile kwamanje. Ngizothi ngino f prime a ngithi equal to 0 ngiphinde ngithi u-f ono prime a futhi ukhona noma ngithi g prime a u0 ngiphinde ngithi g nje prime a uphinde ube ukhona exists lo exists uqonda ukuthi ukhona. Asiqale ngesibalo sethu lesi sobe sisebenza ngaso. Ngizothi ulimit wami uya a ulimit wami uya a ngibe no f prime x enzansi kube u-g prime x ngiphinde ngibe no a yabona f a no g a ngezansi. Asibone ukuthi sizofinyelela laphi ekukhombiseni ukuthi hayi suka iLopit's rule akusiyona into enzima kakhulu nje ukuthi nje kumele uzijwayeze yona iyathandeka kakhulu. Asiboneke ngesekelo ukusebenza ngako ngithi ukucacise lapha ka GA wami ukuthi wona sobe susebenzisa siubheke kakhulu noma ukuthi nje ukhumbule kakhulu uma sesisebenza. Angibhalela uFA wami njengoba ngikubhalele ngithi ngapha ilimit yakubani ilimit yak a ngisuke ngithi fx ngithi minus fa ezansi kwakhona ngithi ke x minus a. Phela lo x minus a sikuthathele kutheni yabona ukuthi f wethu uno a uno x nomunye ofuthi uno a. Asithi mhlawumbe ipoint lethu lika a lingapha lihambe libe khona elika x lingapha silivule lingalapha. Siyahlawumbisa nje ukuthi uma ukuthi mhlawumbe bese nomdwebo bese besidwebele kanjani. Kuhleka angithembe mhlawumbe ukucacela kangconywana uma usubona kunomdwebo kungabi into nje ethusayo. Uma uyibona nje mhlawumbe ibhalwe ngamagama kuphela ungasayiboni nakumdwebo. Phela abanye abantu babamba kangcono babebona imidwebo. Asiqhubeke. Ngisebenze manje ngo-GA. Kapha ngezansi ke sengizomisa kanjani? Sengizothi limit yami vele u-x uya a. Ngithi u-g ngivulele x ngiphinde ngivulele u-a ezansi ngiyefana ngino x minus a. Ngihambe ilimit yami singakhohlwa u-x yak a gibe no x minus a g wami ezansi minus ga ezansi kusawu x minus a. Sihlisa nje okusakhona sisebenza ngako. X minus a no x minus a ngitimes ngabo ngoba ibona bangezansi naphezulu ngifuna basusane ukuze sibalo sisebenze kahle kangcono. Sesingasaxakaziswa esingakudinga kakhulu x uya a ngisalelo fx minus fa ngibe no gx ezansi no ga bonke ko minus yabona ukuthi kuyasusana la ukusiphana limit yethu x uya a selo a fx ncase selo fx wethu no gx
okuthiweni u-fx khona okushiwo ngo-fx okushiwo kukhulunywe ngo-fa ukuthi ungu-0 u-gx wena ufakiwe azange ishiwe indaba yawo ukuthi ungubani wona yabona-ke ingakho sibiza nge-special case ye-L'Hopital's rule.